Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela amazwi la kwababa angumhla ka 13 August. Hey guys, uDumisani akakhathali. Ubekade eshaya ingadi yakhe-ke namhlanje kuseni njengenjwayelo. Waqede lapho wathumela ukuthi kubizwe umhlaba azokhuluma naye ngaphandle. Umhlaba ufike nje vele seqondile elungiselela phela ukuya le emzini-ke kaMambokazi ngoba phela ubizwe indodana yakhe uZwelakhe ukuthi abe umkhongi omkhulu. Namhlanje usuku olukhulu lokulobola-ke uBahumi. Uthe efika nje ubhuti egqoke black and white ecijile guys, afake ngisho nesicathulo esibhone sacubezela. Hayi, wamane wathi baba ubungibiza? Esho kuDumisani athi yebo ndodana. Athi ehe ngilalele. Uthini ubaba? Wathi wemhlaba uyalazi ulaka labaphansi? Wadideka umhlaba. Wathi uthini manje baba? Wathi uyazi isibongo asidelelwa. Isibongo asidelelwa. Wathi uqonda ukuthini? Ngiyalahleka baba. Wathi ubuwazi ukuthi uZwelakhe akusiyona indodana kakhetho wakhe? Wathi yabona-ke usuqalile baba, usufuna ukumosha futhi usuku olukhulu kangaka lukaZwelakhe. Wathi cha akunjalo, lo mfana untshontshe isibongo. Sonke lesi sikhathi uyasihola njengendlalifa yalaphaya kaMkhize kodwa akasiyena kaMkhize. Wathi ukutholephi wena lokho baba? Wathi ngisanda ukukuthola nami, kodwa ngesivume ukuthi lo mfana asebenzise isibongo ney'thakazelo zakaMkhize engesiyena kaMkhize. Lalela-ke into engizoyenza manje, ngizohamba ngiyobizwa baba obuncane bakho, sihambe siyeleka amavovo siyoyibhidliza le ndaba, sithi ba phambi kwabantu bonke bebhekile. Ya yona-ke into esizoyenza, ngeke ngivume mina ngisaphila lo mfana ntshontshe isibongo sala kaMkhize sakakhabazela soze. Ngilindela wena ungayindawo. Wathi uyazi lento eshoyo ukuthi iy'nhlamba wena kahle kahle uthimisela amathe ethuneni likakhetho wakhe. Wathi leli thuna ngiyalikhuculula mina, hhayi ukuthi ngiyanigcolisa. Umuntu ongcolise leli thuna uyena uMambokazi nendodana yakhe le yivezandlebe. Mina-ke ngizokhuculula konke ngikwenze kuhlanzeke. Wena ngilindela ungayindawo, ungayi laphaya kolobolela uZwelakhe. uZwelakhe akuyena kaMkhize. Ngiyabuya manje. Hayi bo guys, Dumisani umhlaba-ke uke wathula wayicabangisisa le ndaba. Le uZwelakhe ushawa uvalo uthi usabathe uyabheka lapha phandle, hhayi akuqhamuka umhlaba. Uyasho ukuthi hayi bo uphi pho umhlaba manje? Uyena mkhongo wami omkhulu. Ngabe usiyangibhekisela phansi yini ubafo? Guys, kwamunca endlini. Themva kwemzuzwana nje waqhamuka umhlaba wathi bafo gaze. Wajabula uZwelakhe wathi waze wangishayisa ngovalo mfowethu, kodwa bengithi awusizi. Wathi ngingeke ngeza kanjani, ungakhathazeki wena, sikho isikhali esibekelwe wena esiyophumelela namhlanje. Guys, kuthe nje emva kokufika kaMhlaba kube kungena uMusa noNhlanhla. Washo naye uMusa ukuthi hayi bafo ngizokufisela inhlanhla. Wajabula uZwelakhe wabona ukuthi cha sengathi usuku lanamhlanje lizohamba kahle ngempela. Mane wathi ngiyacela bandla abafethu nihambe niyongilandela umakoti, ngicela niyongilandela uBahumi umakoti wami. Hhayi waseseculile-ke umamekazi wakhe wathi umakoti nguwethu, bathi siyavuma. Uthe suka lapho wathi uZwelakhe asizomlanda umakoti. Baphuma bonke-ke ngomnyango-ke bele kaMtawunge phela beyolanda yena uBahumi. Guys, akupheli-ke lapho. uZwelakhe uthe sehleli laphaya endlini-ke esebona bonke bephuma behamba ngoba phela umkhwenyana akavumelekile ukuba khona ngosuku lamalobolo. Uma wakhe-ke wasala-ke ngemumva-ke eyobucuza amagabade. Usho kahle wathi mntanami ngicela ungakhathazeki, ngicela manje uthembe ophezulu uNkulunkulu, yena ozokusiza. uBahumi bazofika naye qathathale ekhaya, ungakhathazeki. Wabonga uZwelakhe wehlise umoya, wangamdelela uma wakhe this time around. Wamane nje wanika ihagi uma wakhe wathi ngiyabonga amanqele omkhulu. Imagine lapho uke wazama uZwelakhe ukushisa impepho guys, ezothi phela-ke ucela indlela enhle koMkhize, kodwa bekunzima ukuthi akhiphe iy'thakazelo. Umane wathi nje boMkhize, nina bogcwabe, nina ungavumi ukuthi eqedele ethi khabazela. Wamane washiya phansi kanjalo, wangaqhubeka nokushisa impepho. Yingakho kuma wakhe ethe akasale sithemba kophezu konke, engabe sathemba lutho olunye manje ngaphandle kababa uNkulunkulu, yena ozomsiza kule ndaba le yamalobolo. Guys,
Ngampela-ke uNkulunkulu umsizile ngoba bathembe befika nje abantu-ke bakaMkhize le kaMtawunge bafika bamukeleka ngezandla ey'fudumele ngendlela eyisimanga. Bekade khona-ke naye uBangizwe umfowabo-ke kaMambokazi, kuyena komdala, bese-ke laba abanye-ke bebebancane-ke ngeminyaka, kodwa bebekhuluma into eqondile guys, ezwakalayo. Uxolisile-ke uBangizwe washo ukuthi imina owavimba amalobolo okuqala ngoba kwakukhona izinto ey'balulekile okwakumele silungise kuqala, kodwa-ke hhayi ukuthi ngakwenziswa umona lokho, ngangifuna nje ukuthi umntwana angabe sebanjwa yizinto esengenile emshadweni. Hhayi-ke bawaletha-ke amantodakazi emboze ngey'ngubo womathathu, kwathiwa bakhethe-ke umakoti wabo. UMusa bengingamthembi, wamane wasukuma kuqala wathi yena uyamazi umakoti wakubo, wabuka ey'ngubeni, wamane wakhetha phakathi nendawo, nangampela mebembula ingubo, hhayi bo uBahumi. Hhayi kwakuhle guys, kwathiwa uBahumi akabingelele-ke abantu basemzini, abantu basekhweni, hhayi nangampela-ke wabingelela, kwakuhle, kwaqhakaza guys. Hhayi-ke le emzini kaDumisane ufikile kuDumisane nabafowabo ababili. Wathi uma efika umhlaba kasekho usehambile, wabuza unkosikazi uMambatha wathi, hhayi bo uphi lo mfana umhlaba, ngithe akangilinde. Wathi uMambatha, hhayi uhambile, ngizwe imoto iduma. Wathi uyadelela lo mfana, ngithe akangilinde nje kuze le ndaba sihambe soy'bhadla zangakahamba amalobolo. Yazini-ke liyashintsha uhlelo, nina bakithi siyahamba-ke manje siya le kaMtawunge, siyoyikhuluma le ndaba kaMtawunge-ke manje, asayi le kaMavovo. Imagine, bamane bathi abafowabo ngeke siyodelela umuzi wenye indoda. Bekukuhle siyoyisho le ndaba-ke le kaMavovo ngoba kusawumndeni owodwa, kodwa siye le kaMtawunge siyokhuluma le ndaba. Hhayi ngeke ihlazo phela leli, ngeke sikwazi ukukhipha iy'ndaba eziyihlazo la zakaMkhize siphinde siyoyisa komunye umuzi. Wathi yabo kade ngangibona ukuthi nina bafowethu anithembekele nina, asoze nathembakala la kumina. Kulungile ngizoyenza ngedwa le nto le ngoba vele imina la kaMkhize okwazi ukulungisa izinto vele. Shuthi kahle kahle leli joka elami lokuthi ngililungise ngedwa, hambani. Nangampela guys, abafowabo bamane bahamba bangafuna nje ukumncenga. uDumisane-ke kwawuyena yedwa ufuna ukuya le kaMtawunge ukuyophoxa phela ahlambalaze Uzwelakhe. He guys, hhayi-ke babuyile-ke abantu le kaMkhize, babuyele ekhaya kaMkhize-ke abakhona kaMkhize emva kwamalobolo. Befika-ke befike nje bejabulile besho ukuthi hhayi kuhambe kahle konke. Uzwelakhe-ke basho ukuthi hhayi umakoti sekutholele yena, wasina kuzwelakhe, wasina Uzwelakhe, washo ukuthi uBahumi unkosikazi wami, uBahumi unkosikazi wami, wasina wabheka le, wasina wabheka le. Bese kushoda ukuthi ashaye ingqomphothi guys ngendlela bejabule ngayo. Nonina-ke guys wajabula kanye naye, kwakuhle kaMkhize guys, kwakuhle. Ekugcineni isifiso esikhulu sikaZwelakhe-ke siphumelele guys. Ngampela-ke uBahumi ugcine kwazile ukuthi ayomlobola guys. Akupheli-ke lapho, ufikile kuDumisane emva kwendaba. Yazi ukufika umcimbi usufike wadlala indima waze waphela, sekuphuza utshwala nje, sekuloke kuxoxa ukuthi kodwa umbonile uSibani enza ukuthi yabona nje sekumndeni wodwa wakaMtawunge okhona, bonke abakaMkhize sebehambile, nangu uDumisane eqhamuka engqongqoza. Uthukile-ke ubaba uMtawunge ukuthi hawu usefunani manje lo baba ngoba kade edlulile amalobolo. Wangena-ke wathi ngiyaxolisa nina kukoMtawunge ukufika ngingashongo, ngithi nje ngicela ningingenise ngaphakathi. Bamngenisa, wathi singakusiza ngani? Wathi hhayi ngithi angizonitshela nje lana ngoba ngifuni ukuthi nihlambalazeke. Yabona kunomfana la oloke eyibiza ngokuthi uMkhize kodwa akasiyena wakaMkhize. Ubhizi impela uzibiza zonke iy'thakazelo zakithi uyaziqeda uzithinya, kodwa akayena wakaMkhize. Wathi ukhuluma ngani? Wathi lo Zwelakhe lo ofuna uletha amalobolo le ekhaya, hhayi bandla ngicela ningaze nize niphoxe nendodakazi yenu nithi ihambe iyogana khona lesi sibongo asisebenzisayo akusisona esakhe. Wamane wathi ubaba kaBahumi, awungitshele wena umuntu wesilisa, wadalwa kanjani vele? Uthatha inhlungu yenye indoda uzoyenza i-trophy yakho. Mekuwukuthi akazalwa kaMkhize, pho wena uhlanganaphi? Akufuze ngabe-ke wena ububaba kuyena umseke umntwana ey'nhlungwini abhekene nazo. Lalela-ke ngikutshela, uZwelakhe wafika kumina wangitshela mina ukuthi-ke akamazi ubaba wakhe, yabo. Mina-ke njengobaba oqotho ngasho ukuthi uyindodana yami. Mingenawe ubaba, mina ngizoba ubaba wakhe. Wena ukhetha ukuthi usuke la usuka khona uzohlambalaza ingane uthi ayikuyona kaMkhize, i-trophy leyo kuwena, mekuwukuthi namthola ngaphansi kwesihlahla, pho kusho ukuthini? Kumele alahlwe-ke ngoba nakho yena akanababa.
lalela lawe mnumzane, umuntu engasho nje ukuthi uyindoda la uyena uzwe lakhe ngoba uyakwazi ukuyimela indaba yakho. Wena awuyona indoda, wena singikubone kahle, awuyona indoda. Ayikho indoda eqotho engenza lento yenzayo njengamanje ukuzogabisa ngey'nhlungu zenye indoda. Yo, akaphoxekanga uDumsane kanje, akaphoxekanga uDumsane kanje guys. Uswele ukuthi amane nje angabe saphuma ngisho nangomnyango, amanamba omgodi la ayigqibe anyamalale guys, cause ubeyitshela ukuthi mefika lapha kuzothi hawu ihlazo lingaka bamane bamphoxa, uzophindela emzini wakhe enyobozela guys. Wonke umuntu walapha kaMtaung uyamthanda uzwe lakhe, ukuthi wakamkhize noma kuthiwa akayena wakamkhize abanandaba. Into abanendaba nayo ukuthi-ke kahle kahle uyayinakekela indodakazi yabo futhi uyayithanda indodakazi yabo. Yilokho kuphela abanendaba nayo kaMtaung guys. Ayiphethe kamnandi-ke uDumsane bangiphoxelena kamnandi. Ngiyathemba ukuthi sezoyeka manje ukulokhu egaxele ey'ndabeni ezikazwelakhe, nokuthi nje ayikukusizakala ukuthi uzwelakhe akazalwa ukhetha wakhe, ngoba vele uzwelakhe kade ayiphumelela empilweni kakhulu kabi. Ngisho kuthiwa-ke akayona indodana-ke kazwelakhe, kodwa still impilo bandla cha, ubhuti uyakwazi ukuyimela, akadingi nje ngisho nalesi sibongo-ke ukuthi aphumelele. Ngathi vele ubhuti wazalwa nayo lento yakhe nje ukuthi-ke abe i-leader, and akudingi ukuthi aze abe umkhabazeli ukuze abalide. Sengabalide ngisho noma thiwa kwesiphi isibongo. Guys, aphela lapho ngamazwela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like it, comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabile ngiphathela amazwela kwababa angumhla ka 13 August. Hey guys, uDumsane akakhathali, ubekade eshaya ingadi yakhe-ke namhlanje kuseni njengenjwayelo. Waqede lapho wathumela ukuthi kubizwe umhlaba azokhuluma naye ngaphandle. Umhlaba ufike nje vele